ongamkhona kangcono nje between the two of them. Ngingathenga uMakatha ngalesi sizathu. uMakatha umuntu besifazane njengoba nawe umuntu besifazane so ngiyakwazi ukumkhona uGumede uyindoda kungaba nzima kumina ukuthi ngimkhone kwezinye izinto inkani yakhe iWest neMakatha yakhe futhi ukuhlana kwaGumede kukhona uMakatha bakhona abantu abawomakoti ebekunezinto abebefuna ukuzenza abavinjelwe imshado yabo thola ukuthi i-influence yabantu basemzini iyayigciba ekamyeni end up ngempela umakoti ehlalile engasayifezanga izinto kade efuna ukuyifa so kunalokho kumena ukuthi what if ay kodwa manje ngimuzwa lo wami hayi lo wami right kana inkinga futhi uyasho ukuthi mabo ayikho into engizoyenza ngeke ngikuvimbele into oyithandayo futhi ngiyakubona kulento ukuthi utalented mina nawe soba bizofuna sizama indlela ukuthi uya kanjani phambili yes ngenze njani ukuthi kube mnandi la ngeke ngibanga umsindo ngivele ngicule ngeke ngisukume ngishiya idayila ngimele ecaleni ngihlaba ingoma yabo nje ama supervisor basebegcina sebengiyeka nje sebona indlela ayiyona nje asimiyeke elento ayiyona so ngagcina ngenza ukuthi i-environment yase call center ibe mnandi for ukuthi ngibe right kuleso space bangajoyina abanye emocula. Wait, please do not skip the ad. Did you know that adverts do help me as a content creator, do help this podcast to grow? Please, I urge you, be patient with your adverts. The same way when we are watching TV at home and you see adverts running, it's the same way YouTube and content creators assist each other in meeting the expenses of creating the content. And I'll also urge you, please watch this episode right up until the end. Do not forget to like, subscribe, and share. And at the same time, we are now monetized. Please do follow us and do make sure that you give us some super thanks if you think and believe that what we are bringing to you is of value to you. You can also join the channel membership at only 29 Rand 99 per month only to support this community to grow. Let us all get inspired in this school of life. This episode is proudly sponsored by Beds by the Harbour, which is the restaurant that is located right at the Best Center, which is Ikaya Lamatrigo in Durban. And right next to me, I'm sitting with the manager of the restaurant, Ulkamalake Upeni. Penny, ngicela ubingela babukele ekhaya. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguPenny. Nice to meet you, Penny. Kwenziwani Beds by the Harbour? Beds by the Harbour, it's a restaurant njengoba desho usisi ukuthi it's located inside the Bed Center, whereby Bed Center it's an art space, so we host ama events, ama birthday parties, ama bridal showers, and it's also a walk-in restaurant. Benifuna ukufika nje with your partner or your family, you can come and join us. Nice. What kind of food do we serve at the Beds by the Harbour? Obviously, we have traditional food. We have intlogo, we have mqapiso, we have lamb curry, we have meat splatters, ama burger, and then we have Beds baskets. It's one of our special food. And what is the price range? Can I, if Valentine's iseduze mangifuna ukukhipha umuntu wami ngithi nathi siyakwazi ukukhipha abantu manje, so mangifuna ukukhipha umuntu wami ngina only 250, can we get something decent to eat? Yes, you can get a Beds basket enkulu nje with 8 things per item. We have 8 samosas, 8 spring rolls, wings, chips, ivorsi, my chicken pops. Yummy. And the sauce you can dip in, yabo. Nisufunzana la. Need to share zero is about romantic nabathandanayo. Thank you so much, Sis Penny. So if you are in Durban, please visit Beds by the Harbour. It's your place to be for your affordable meals, and we've got beautiful and nice hosts too. Hello, sanibonani Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezimpezane zona esihambela le kude phezulu. Do join. Sanibonani Dumelang, hello, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezimpezane zona esihambela le kude phezulu. It's another episode of Meaningful Conversations with uZandi Mfeka. Mina ke ayibiza ngithi i school of life because siyafunda la, kodwa yazi i-entertainment asishiyi ngaphandle ngoba nayo phela
singayini ngaphandle kwayo. Njengoba nje namhlanje ngikulethele somebody who is in the entertainment business ozokasitshele kabanzi ukuthi le mikhuba emingaka kodwa ke is just a laughing pill. She is our laughing pill all the way. Angeke ngisho ukuthi ubani uzozintroduce ngoba hleze ngithi ngimbize ngale gama engimazi ngalo kanti uzofuna ukusho elinye igama. Sawubona. Sawubona mazana. Unjani? Phela unjani? Uyabona ngiyahleka already kwasho next. Kabuhleka esemkuba. Biso. Yasithanda. Abantu bakwazi ngoMasibisi. Ubani uMasibisi? UMasibisi mina. Abantu bafika ekutheni baze bangazi ngoMasibisi. We maye. Mina igama lami uSibongile. Ngwakadlamini la ngizalwa khona. Ngase ngashadela kaMthethwa. Yeah. Messi Simthetho. Hayi. Asidlale na igame encane. Oy mame. A very very small game. Ngabuzo yazi uMasibisi lento ezigugela. Eliphi iculo olithandayo likuvuselelayo? Oh Nkosi yami. Kwenzani manje? Uxoli Ncango. Mayithi uliqala belibanzi. Ngoshe wezulu. Uyabona ke? Ngukuphila. Uyabona ke? Oh God. Kwenzani manje? Khona bangakwazi ukuthi uyakwazi ukucula. Uyadlala lapho. Khona bagcina lapha ya. Uma ngingathiwa khetha phakathi koku-actor ne-comedy, ungakhethani? Ngoku-actor ne-comedy. Phakathi koku-actor on TV, sorry ngizange ngicacise. Uku-actor on screen noku-actor nokwenza i-comedy leni yenzayo nolokhu njani oSimthanda. Thiwe nje khetha okukodwa on TV or Simthanda comedy. Yabona ke sana. Ngenzela inkinga manje because Phathane busy. Lezi zinto ngizithanda zombili ziyimina zo2 angazi ukuthi manje ngizozihlukanisa kanjani ukuthi ngithi ilokho engakhetha kunokunye ngoba kokubili kuyimina. Ngingaba nenkinga but ke sengadepend ukuthi ke ithini lempahla. Ithini lempahla ngoba nesiphililayo ngoba sijimisa wena one way. Yes ne talent noma ngaba ukuthi senza izinto ngepassion but at the end of the day passion yethu ayisifunzi. Yes ayisinikeza ukudla sikwazi ukuphilisa abantwana bethu. Yes. Uma kungathiwa ke ngikunikeze u73.30 how ngithi nje nangu u73.30 hamba uyothenga umuntu oyedwa phakathi kwalaba boyi2. Yeah. Uthenga uMakatha. Thenga uMakatha ngo73.30 noma uthenga uGumede ngathenga muphi ku2. Kodwa basozongikhethisa noGumede manje ngisazi. Ongamkhona kangcono nje between the two of them. Ngingathenga uMakatha ngalesi sizathu. uMakatha umuntu besifazane njengoba nawe kumuntu besifazane so ngiyakwazi ukumkhona uGumede uyindoda kungaba nzima kumina ukuthi ngimkhone kwezinye izinto inkani yakhe iWest neMakatha yakhe futhi ukuhlana kwaGumede ukukhona uMakatha ngeke ngikhona ukuhlana kaGumede kuhlukile kunokuhlana okujwayelekile okwaMakatha uMasibisi uyakwazi ukukhona so ngakhetha uMakatha the best couple ever. Hayi angazi ke lapho ke emabestini. Ngicela uba biclass lakho sikwamukele kwishow. Welcome to the show. Thank you. Siswami siyawuthanda umsebenzi owenzayo. Oh, by the way, you look beautiful. Oh, thank you. You look beautiful. Guys, uMasibisi simjwayele nje nephinifa lakhe bephithizela lapha noma akathanda umshuko. Umese nje. Yabona yini? Umese nje. This is nice. Hey, ubiso, hayi uzodideka shem. Ngiyabonga zani. Siyawuthanda umsebenzi owenzayo, muhle kakhulu, kodwa sicela ukwazi kabanzi ngawe. Ngizwile ukuthi ngandlebenge ukuthi ubuya nasema theater kahle kahle njengoba sikubona kuSimthanda comedy sikubona koma TV sikubona ke Pick Up ubuya nase theater yini indlela osoyihambile kule ndima kodwa thina sikwazi nje lapha nalapha akoyiqala ekuqaleni isizwe kahle iqalaphi. Hey wezandi indaba yami umlando omude ngiyintombazana nje asemakhaya ngizalelwe eHarding ekhaya kuseHarding. Oh.
endaweni ekuthiwa kusenhlangwini. Njengoba wazi ukuthi even elokishini kufike kuthiwe isection uQ bese kuba nezinamba kuthiwa iko 5 iko 6 kuyincane kuyinkulu. So ngiqhamuka eHarding endaweni yasenhlangwini isizwe leso bese kuba nesigodi esibizwa ngomkangala. Kuleso sigodi sinezigcinyana ezincane. Isigceme engiqhamuka kusona ke esakwaJoji. Indawo nje sehlanzeni kusemakhaya nje kusemakhaya nje ungibona nje ngilento engiyona ngiyintombazane semakhaya ekade ikhamanzi ithezi izinkuni. Okay, so ekukhuleni kwami ngumntwana obabli ngalendlela obabli ngalendlela ayikho into engafuni ukuyenza ayikho into engafuni ukuyazi kangangoba mabesho bathi ngangena early esikoleni ngenxa yokuthi uthisha omkhulu wakhona ngangimculele emqaqekile nje umntana oqaqekile. Yabona ngalesa sikhathi ngaleza ikhathi zethu zanti izingane zesikole bezibasaba uthisha but maqhamuka uthisha ubaleke ngisho uthiwa uthisha uzokhuluma nomzali wakho wawubaleka nje ungafuni ukuthi nje akubone at least uthisha nihlangana nesikoleni ayi emgaqweni hayi kini mina kwakuyimina ophuma ami emgaqweni abalinde emgaqweni othisha mabedlula umgaqo yesikoleni udlula ngenhla kwasekhaya so ngangazi ukuthi sekuyisikhathi sesikole ngingakafundi sengise kwisikhathi sesikole ngizovuka ngiyoma emgaqweni ngibingelela ingane zesikole ezidlule zonke ziqede ngiyababona nabo othisha beqhamuka lapha bese ngiyaqala ngiyazilungisa ngizilungisele ukuthi ngiqale ukucula. Okay, free performance. Yebo. Qale ke intombi kaJela sicule. Uyezwana? Qale ngicule ke bayezothisha mina ngiyacula ngishaya istep ngiyo yena yonke into. Bachaze ukuthi shabayithandele ingane kodwa lengane baphe kangaka in such a way that noma kukhona izinto ezenziwayo esikoleni bangibizi angakaqale njalo ukufunda bangibizela ukuthi siwa ngizocula ngizodansa angazi ukuthi kwakuyini le ecula nalento yayidansa in such a way bazi bangibeke phezulu kwetafula ngoba ngangingaka yebo bangibeke phezulu kwetafula ukuze bayithole le entertainment abefuna so uyabona ukuthi ngi-entertainer nje ngisiyabona you are born an entertainer. Yes, so sihamba ke isikhathi umuntu uyakhula kufike isikhathi la kuba khona isikhathi sezimpi then some move from endaweni yangasekhaya sibalekiswa izimpi ngase ngizongenzela ukuthi istory ngisifinqa sasizohlala eThekwini masihlala eThekwini ngifunda high school eShumela ngizoqedela khona high school yami ngifunda high school eShumela nakhona ngumuntu obusy oparticipate ezintweni ezenziwe esikoleni kunama group eculwa kona ngilapho kunezikeshe ezenziwayo ngilapho kudlalwa ibhola ngilapho njengomuntu nje ofuna ukuzikhipha busy nangasekhaya endaweni ke manje earea lasikhulela khona nakhona kunama group abusy aculayo ngilapho kulo ma group khona igroup njengangicula kuyo ngithiwa iMighty Angels of Peace. Hayi ngangicula sisi bese sengicula mina sahamba ke isikhathi ke ikhona lento yokuthi ngumuntu oyithandayo entertainment ngiyathanda nje ukubukwa ngiyathanda nje lokubukwa okuhle ukuthi nje ngime phambi kwabantu ngibenzele into ezobajabulisa bajabula abantu mophambi kwabo ngiyathanda nje ukuba se stage ngiyathanda nje ukuqhama kahle yabo ngile nhle bethanda nje ukuqhama kahle yabo ayi kusho ukuthi ngibe nayo ke lento sihambe ke isikhathi ngiqede ku matric wami khona lapho ke Shumayela mangiqeda kuba ukuthi ubaba akanawo ama-funds ukuthi mina nobhuti wami ngoba saqeda ngokulandelana esikoleni angabi nawo ama-funds ukuthi sifunde shuthi ngonyaka odlule ungenile ubhuti ngonyaka olandela kufanele ngene mina ubaba sakanayo lo mali ukuthi uzofundisa abantu ababili kufanele ulinde lo ophambili. Yes nanokuthi ke mina ngangizalwa umuntu wesiZulu kakhulu babami wesiZulu kakhulu unalento yokuthi umntwana wentombazane lento yokufundisa umntwana wentombazane ufundisela ukuthi aye emendweni wakhe akushiye ngazange akusize ngalutho fundisela indoda yakhe yayiningi nje lento yakhe lento engqondweni yakhe so mase kunjalo sekubiza ukuthi kufanele ngicabanga ukuthi yini engizoba busy ngayo ngiyingane I have no idea ukuthi ngizokwenzani ubhuti wami imphathe kabi lento ukuthi umntwana wentombazane lo ubaba mengaba elindele ukuthi lo mntwana uzoza afundiswe umnyeni wakhe sonke lesi sikhathi azobe ehleli uzobenzana yabo so abese ubaba ubhuti wami decide ukuhlala phansi nobaba akhulume naye baba ngicela ukuthi kube khona at least intwana encane ayenzayo nokuthi ahlale kanje umntwana wentombazane uzozigcineza amaphutha ayi ubaba abuza ukuthi yini engisanda ukuyenza ngisho ngithi ngifuna okokwenza i-speech and drama or i-performing arts athi kuphi ngise DUT
ayi ubhuti naye yabona ukuthi hayi izomshaya ubaba lento ibuyela back lento ubaba kade isho ukuthi ngeke azabe nayo imali. Ayi asubhuti ngeke mabo zama ucabanga enye into sisi ngoba uyamuza ubaba uthi uyacomplain ngokuthi imali akezoba nayo. Okay, at least into engawela kuyona ke sengaba fashion design. Okay ke ngihambe ngiyokwenza. Inhloso yami ukwenza le suspicion drama ngoba lento yale fashion design akuyona into yami. Sengaba ukuthi into yokuthi ngikwazi ukuphila. But ayizongibeka la ngifuna ukuba khona. Ayike kubo ukuthi ke sihamba isikhathi ke masihamba isikhathi ngithola nomunye umfana esasikade senaye egroupini le ekade ngisho iSmart Angels sasicula kuyona. Athi kukhona umfana wakamkhize ngale labehlala ngakhona ohlala kaPhi. Athi lo bhuti uthi kukhona into eyenzwayo eStable Theatre sebowenzile kodwa vele ama auditions kunento abayihlanganisayo cast bafuna abantu abanekhono lokwazi ukucula ukudansa nje abakwazi ukuentertain. Ngisi mina ngizama ngixhumanisa nalo bhuti kwakusiyabonga kaMkhize. Ngisazama ngixhumanise naye ayina ngempela ngixhumanise naye usiya angibuza usiya ukuthi yini engikwazi ukuyenza. Ngisi mina ngiyacula nokudansa ngiyakwazi but it depend ukuthi ngifuna ukudansa kanjani. But nje ngumuntu okuthandayo ukwenza izinto othandayo nje ukuba kwi limelight. Then kabe sathi siya okay ke kunento ekanjena ke lana ke kune group kune cast kanje. Ngijoine leyo cast ebizwa nge The Cries of Reconciliation. Yes. Okay, The Cries of Reconciliation. Sahamba nasasafika nayo eSwazini. Yes. So ngisabona manje ukuthi ngiyaqala ukuthi ngiyasifaka kule ndawo ngiyasifaka ukuba kuyona. Nokuba nakuba kwakusenzima angifuna uqamba manga kwakunzima sis kwakunzima kungekho funding yonke into siyenza ngeyikhwepha zethu kwesinye isikhathi soke singakwazi ukuza ama results kuphela nje. Njalo nje sithando sami kuhamba nje ukuthi nje umuntu uyayithanda lento kunesekhambisa phambili. So yaqhubeka ke into izigcine nayo ke iphelelwe isikhathi. Uyazazi ke izinto zethu zihamba maziphelelwe isikhathi. Phele isikhathi. So ngiyaqhukuza nangala ekulokhuzeni ekuthungeni. Kuyangena imali ukuthi ngikwazi ukuphila. Ngibe busy yabo ngingakwazi ngagcini nje ngihleli intombazane ihleli nje. Yes. Bese kuqhamuka umnyeni wami ke angishade. Njengoba eshilo ubaba. Uthi uzofundela ukuya emzini. Shade ku my husband umntaka mamezala. Hayi ke kubo ukuthi ke hayi ke isukile ke manje na sengiyoba umkamuntu sengiyoba umakoti angazi noma lempilo engiyiphilayo izovumeleka yini kuleli khaya yena lo muntu but mangikhuluma naye angiyezi ukuthi ayina kana nkingi but ke nalento ukuthi mina ngazi njengala ngiqhamuka khona ukuthi bakhona abantu abawomakoti ebekunezinto abebefuna ukuzenza abavinjelwe imishado yabo. Thola ukuthi i-influence yabantu basemzini iyayigqiba ekamyeni end up ngempela umakoti ehlalile engasayifezanga izinto kade efuna ukuyifa. So kunalokho kumena ukuthi what if ayi kodwa manje ngimuzwa lo wami hayi lo wami right kana inkinga futhi uyasho ukuthi mabo ayikho into engizoyenza ngeke ngikuvimbele into oyithandayo futhi ngiyakubona kulento ukuthi utalented. Mina nawe soba bizofuna sizama indlela ukuthi uya kanjani phambili. So hayi ngingena ke nje kulomshado nginaleso sibindi ke yabo nje kumuntu obusy ke sengibuya ngisho egoli Nkosi yami ngaleso sikhathi senginenye igroup iMaluchu Zulu iya director uBonkosi kaShangase wasenkandla ibhizi ayayishukumisa Playhouse nje iyasazi i-National Art Festival iyasazi nje sasingadlali. So sengibuya khona kokogoli sashayizwa kala festival sayiwina masibuya lapho kwizwakala festival I think it was 2003 siyokwizwakala festival safe sayiwina ngo2004 basifonela kwafonelwa mina noBongani noBazini noNompilo kwathiwa size sizofunda eMarket Theatre Lab. Okay sahamba ke sawufunda khona ke nabafowethu ngikhuluma ngabo. Hayi ke masibuya lapho iyaqhubeka njalo impilo. Masibuya ke lapho kuba ukuthi nje sekunalama tour alokenziwa ke indawo ngendala lama performance alokenziwa. So lento iyakhula and sengiqala nokubona ukuthi engathi empilweni yami ayikho into engithanda ukuyenza ukudlula le. Yabo
and phela futhi nawe ezuloku uyenza uya improve exactly yabo uyabonwa futhi yes so then kube khona lento yokuthi ke vele as ama artist kuhlahlela ngathi isimo sithi boom nibe busy ucime futhi kuthi ngiya so ngiyayibuza ukuthi ngesikhathi kusenyanga ngizobe ngibusy ngani senginane ingane ngumama manje sekufuna nami ngikwazi ukulekelela ifuna ukukhamisa ifidwe exactly sekufuna ngilekelele ngithola umsebenzi wase call center ngosebenza call center wezandi uyazi ukuthi keep off straight call center ne-entertainment ngiyakuzwa understand abantu abangisebenza nabo ngakutshela umsindo enganginawo yayisi radio mayikhala kanye nami nginyuke kanye nayo nginyuke kanye neredo ngenza ukuthi kube mnandi la ngifuna ukuthi le environment ibe mnandi angike-enjoy ukuba la manje akuyona indawo yakho le like ngiya understand ukuthi anginayo choice anginayo choice ngifanele ukubala cause ngiyayidinga imali ngiyadinga ukulekelela umyeni wami ngineyingane kufanele ukuthi ngiyikhulise kodwa manje le ndawo engikuyona ayiyona yami ngenze njani ukuthi kube mnandi la ngeke ngibanga umsindo ngivele ngicule ngisukume ngishiya idayila ngimele ecaleni ngihlaba ingoma yabo nje ama supervisor basebegcina sebengiyeka nje sebona indlela ayiyona nje asimiyeke elento ayiyona so ngagcina ngenza ukuthi i-environment yase call center ibe mnandi for ukuthi ngibe right kuleso space bangajoyini abanye mocula Yasiphelile indawo enabantu abaningi waqala iculo nje futhi enabantu abancane kuma call center labantu abancane isikhathi esiningi exactly bona bazothi mabebona ukuthi engathi kuthecwakasa wathola ama custom bamemeza mabo wathula kangaka ngisho hlabe ingoma zenza ukuthi ngiyababoost abanye ngiboost ispirit sokuthi asibe in right sonke so waphela kumsebenzi mawuphela umsebenzi fortunately angixoshela ukucula kwaphela wona umsebenzi mawuphela umsebenzi then kwabiza ukuthi ke ngizohlala ekhaya mangibuyele ekhaya ke nalezo imali zami ezimbili ezintathu engiyitholile asumyeni wami you know what ngicela ukuthi sikuxoxe lokho ngicabanga sekuyisikhathi ukuthi uhambe uyofunda wow ngicabanga ukuthi sekuyisikhathi sokuthi uhambe uyofundela into opassionate kuyo le speech and drama okade lalela kwangathi khanyilanga ezansi liyakhuphuka liza kimi indlela engajabula ngayo okay ngifuna ukuthola ke ukuthi uzokhona ukuthi ngiye e-DUT then sibone ukuthi hayi amafanza wethu uvuma bese ngithi ayi angifuni ukumhlupha ayike sisifuneka isikole ngisithole ke sinye sezikole ezikhona la eThekwini ke engafunda kusona nje can I mention it you can it's fine. Yes Creative Arts College ngihamba ngofunda khona yes ngafunda khona ke ngafunda ngo2015 2016 2017 ngagraduate khona bekusenza diploma national diploma khona ngagraduate ke kanjalo ke angiyekile njalo la kulama group ala ecaleni yes ngisaphusha ngaleso sikhathi uBonkosi wayesenza iNomalizo the Brave nakhona futhi angithathe ngibe ingcenye yayo kazoba ingcenye yayo nayo ke nakhona ke futhi ngafika ngenza imanga zami engithanda ukuzenza ngingaba ngiphambi kwabantu yes so yeah impilo nje kamabo injalo sisi it's about entertainment iyona into engiyithandayo nje iyona into engiyiphilelayo mongisusa kuyona mongisusa phambi kwabantu ngisusa estage kusho ukuthi nje uyafana nje noFisho khishwe emanzini ungibulele nje sisi ungibulele yeah so ke sihamba ke isikhathi ukuze kufika la ngihlangana khona noSimthandi yes I was about to ask ukuthi nihlangana phi nalo luhlanga manje ngihlangane noSimthandi sesibadala uyingane kakhulu so sekufike lesi sikhathi sokuthi sesifuna ukubuka lento ye-acting ngelinye iso hayi ke kuyaxoxwa ke hayi mawufuna ukuthola umsebenzi oright funa ube uthole agent yes okay all right hayi ke ngifune ke nami kanti nawe uyayifuna ngale masithole agent eyodwa okay masikule agent sinoSimthande kunama group nifakwa ngama group so it happens ukuthi sifake egroupini eyodwa mina naye so makuxoxwa la
ngiyambona lo mfana ukuthi unako ukuphawula and into aziphawulayo uphawula into eziphilile inengqondo kodwa futhi mangimbuka kubuka kwingane kodwa kusho ukuthi kuyingane ekhaliphile yabo hayi ngimthanda nje lo mntwana womfana yabo hayi kuthi ngelinye ilanga avela avule igroup eceleni angifake mayivula le group engifaka athi guys ngifuna ukuthi sixoxe ukuthi ezinibone ukuthi siyalinda isikhathi eside singawutholi umsebenzi because sibaningi ya understandeka ngoba sibaningi yabona so manje yini esingayenza ezosikhipha busy ngalesi sikhathi silindile so what do you have in mind Simthandi so I was kind of thinking ukuthi what if Simthandi loyo what if usizama nje ukuzikhandela imovie film thizeni nje siyibone mhlawumbe siyiprove mhlawumbe khona la ingasithatha isibeke khona yabo mhlawumbe sizoyifaka la koma location bioscope kanjalo yabo into ezinjalo oh okay i-equipment isoyithatha ke mhlawumbe usemthande lezi zinto unazo uloke ethenga kancane umntwana eyiqoqa lezi zinto unazo lezi zinto le i-equipment ama camera and stuff oh okay kukhona esingakuzama okunye singakuboleka okay hayi ke kuba ukuthi ke hayi le engathi yaphila umuwafu hlala emqaleni walomfana ngithi yabona ke wena ngimuka nawe izithonto ngisakiyeka ngisakudedela ngoba you speak my language okay masiqhubeka noSimthande okay sihlanganeni ke nalabe sahlangana nabo hayi kube khona ivumelane senazo sizoqala ke sishuse le movie siyavumelana hayi kube khona iscript asivezayo hawu khona nane script Simthande khona iscript okay senzeke imovie kuthiwa Amaphimbo yes ngiyakhumbula Amaphimbo wawuma kaSimthande yes owayegula at the time okay uSimthande ewubheka yes siyenze le movie ashuthelwa kwami futhi le movie kwaMakhutha hayi ke oh okay hayi boyenzeke lento yenzeka isebenze sibone ukuthi iyaphila noma sesihlala phansi sesiyibuka hayibo imovie nje ngempela ebukekayo hawu ikhona into esingayenza kanti sabantu ngempela okay ahambe kuSimthande ayipitche ke kuma channels athize ke unfortunately bangagcwala ngestyle sethu I'd say so usobe sethu TV uyithandi bayithathe hayi iyadlala nje khona nje kakhulukazi nje eminyakeni le bebeyidlala nje kakhulu beyidlala nje yabo bayibona abantu bayithanda futhi nje sayifaka na ku YouTube so when was then it was 2019 if I'm not mistaken kufike le covid ke fike ke covid imise yonke into ngesikhathi imise yonke into iCovid siqaqene ke manje akusenzeki ilutho uSimthande uhleli edela ehle khona uhleli nama camera abesaqalela ibhizi yakhe ke lockdown that is with my wife yeah ayiqaleke lento yakhe ke ayithathe into ayifaka ku-YouTube hayi mabo kukhona into kanje ngiyenzayo ibheke ku-YouTube and stuff okay ngiyibukile hawu iyehlekisa into Simthande hawu khona ne-element ye-comedy kulo mfana oh all right okay hayi ke sithi masihambe isikhathi kubonakala ukuthi izinto ziqala ukuxega kancane ebesathi I think it was 2021 if ngingenalo iphutha athi mabo yazi ngicela ukuthi sike sizame ukuhlangana malivele isuba sihlangane ngifuna sixoxe ukuthi yini esingayenza enye kodwa ngifuna siqhamuke na something unique noma ngayinto ekhona but ibe neyayi uniqueness yes okay ngicela nawe la ukhona ubucabanga ujula ukuthi yini konje singayenza ngicaba konjeni singayenza mina ngiyazithanda ke into ezine comedy shame to be honest with you ngiyayithanda nje sitcom mongibeke lapho nje yawo ngakhuluphala ngixabana ukuphuma lapha eminyango ngoba ngiyathanda nje ukuhleka so all right kuba ukuthi ke siyasithola ke isikhathi sokuthi isimeet up with Simthande nani emqondweni khona mabo ngiyabhala ngiyacisha kuningi nje okuvela ngithi okay beke etafuleni sibone ukuthi yini esingaphuma nayo ayixoxe ngathi angazi ukuthi kungenzeka ukuthi sibe omakhelwane but omakhelwane abaphila impilo engafani omunye impilo yakhe ngathi ingcono kuneyomunye so lo engathi eyakhe ayingcono unale element yomona as usual okay
Okay bese ngithi ubanike lo zoba nomona kuzoba wena. Uzoba wena ke lo mama uzoba nomona ngeke ngibo lo mama mina uzoba nomona. Hathi hayi kulungile ngoba vele use introduce le character kaMakatha. Ngaseqaleni ngase unanemfene unokuthakatha and stuff. So ngoba vele usezi introduce kanjalo kulungile usengaqhubeka ke yena ke abo lo mfazi othakathayo. Khona enye i-episode esake sayenza naye before ngizoba uMasibisi sibe umama bomkhuleko sasibanga imfene. Ngoba into sen yabona manje ubukhuluma nani magimfele ngicabanga le episode yamana bugene baby oil ithi mina ngicela ubuza ukuthi babo wenza kanjani akahleki wenza kanjani akahleki baby mfethu kwathi comedies ngiyawazi uyibamba ngeke i-comedy nzima yo guys. Ngeke ngiyibuza ukuthi labantu abenza stand up benza njani. Wembuka leceleni ngakho umuntu useshentshile uthi hayi lale amanga abaqamba manje uMasibisi akawazi lamangaki. Bavumele ngokunye useqhamuka usegodla ingalo akasenamlenze. Usexakile into eseyenzeke nini lena sekufana manje akavumelane naye. Hayi ngiyakutshela. Kodwa the same time Masibisi uyacabanga ukuthi okay ngizophuma kanjani kulesi simo ngoba manje ungivalele khoneni ukuvalele khoneni nawo uvumelane nalamangaki azokuphisa ufakazi oqanda ikhanda uyazi ufuna ukungibophisa ufuna ngiboshwe kanye naye never cabanga ngathi le short left manje ngathi uke wakhuluma ngendaba ye TV ukuthi ufuna ukuthi uye intandaneni isize mfana siqoqe lesivu sale sohamba naye akakhuluma ngenani ngijwayele kabi wasina sentence Masibisi ungangijwayeli kabi manje Masibisi ngicela ubuze lo makhelwane wakho uyanqena yini uvela ufike uvula i-braai pack uvuvuza le-Epsom salt agcina ukutshotshela uyamthanda nje uMasibisi uMakatha akafuni futhi ngaye uMasibisi akafuni ngoMakatha noMakatha futhi akafuni ngoMasibisi i-relationship especial nje yeah kungcono makuyena odlala ngaye kodwa ngeke avuma adlale omunye umuntu noMasibisi akafuni futhi abantu badlale ngoMakatha. Kodwa futhi uyamcika mesenza lezi zinto zakhe ezimkhuba azenzayo insuku zonke akapheli mandla. Suku nosuku uhlele zoba neqhinga azoqhamuka nalo ukuthi konje uyenza kanjani imali yabona ke imali nemali phakathi angadayisa namabhodo ngo5 rand angadayisa thangithini angadayisa ngoneni makunemali phakathi uyahlupha Makatha umuntu ongasinda uGomora kade ngamgcina khona uGomora bese business khona Nkosi yami kade ngamgcina kodwa niyasirobha Masibisi azugubede limveza kancane kodwa nkosikazi ngempela ngiyona ingane yami le uThangithi mamthatha blobhuti khona kodwa into enje ikhona into enje kodwa lo bhuti mamthatha Masibisi umfonela umsebenzi khaqqa kule character yabo lapha sithethe Masibisi umfonela umsebenzi umfonela umsebenzi uyafika uzomtshela ufika eyedwa uyavuma uyawujabulela umsebenzi wafika uMatha wathi webaba awubona ukuthi mfazi otheni lo ufuna ukuthathelwa wena mfazi otheni lo ngenandoda ohlala yedwa ufuna ukukuthatha baba ufuna ashintshe manje baba kaTha usevumelana noma kaTha ngiyakubona nkosikazi uyazoqinisile wena ngihleka kuma comments ke bathi kuma comments hayi uMakatha wazifaka kwi-competition yena lo sisi uyi-type yakhe lo bukumede uyi-type yakhe uyabuza Masibisi usho ukuthi ngempela uqinisile ukuthi uzothatha le ndoda yakho le usho lena hawu le ndoda yakho phela ifanele wena wedwa ukhona umuntu ongafunisisa le ndoda ngoba yazi yakhe yedwa hayi kodwa guys angifuni ukungasho abona mina on a very long day mangibuye emsebenzini into yokuqala ngenzayo usimthaka ko-post ngoba nje uma ngibuza mangiphuma eshaweni nje ngithi into ezorelaxisa ingqondo yami before ngicabange anything I need the 20 minutes Masibisi noMakatha before nje ngicabange anything ngiye emaphusheni sengihlekile abantu bazibasendele eceleni hayibo guys silambile hayibo ngiba ne stress mina mangabonile ukuthi hayibo baphi manje awashuthi ngifanele into manje esesontweni ethiwa uNomagugu uyifenike uyifene enkulu naye inkosi yami uyangifonela ukuthi wemabo
silambile ngisinani nobani Ngiyathetha mina ngithetha ngedwa ke mina bese ngasaphosa baphi manje laba. Noma kukuyasebenza ayibuyele ethi nqandazi yebo mabonga zongibhedela fuck postani okay okay ngiphusuma esimthanda ngicela upost emfethu ngicela upost hawu kanti ukhuluma ngokulamba onjalo mina ngikhuluma ngithi nangu umuntu boyibuza indaba uqinisile siba ne stress mase lingasapost siphatheki nje neze kahle hayi bandla so ke injalo ke nje sisimpilo kaMabo kuba ukuthi ke siyayenza ke lelokhuzana yethu ke le comedic sivumelane ngokuthi soyenza ngalendlela esiyenza ngayo nathi asiyazi ukuthi ifola kwini ngoba into ehlukile into isayibe yi-sitcom sketch into asiyazi naso sikwazi naso ukuyichaza kahle ukuthi kahle kodwa futhi ihluke kamnandi yes ihluke nje into yayo yodwa ngaleyo ndlela yayo yona so ke okay mhlambe uzothanda nokuthola le ndawo ka Mavis so ini Sibongile Dlamini yes ngithola umsebenzi weSibongile Dlamini ngo-2023 kusho ukuthi vele bengingasebenza nembewu before okay angasebenza kwimbewu ngangilesa siboke sasihlupha unkululeko kakhulu asikhombisa isiboke sasihlupha unkululeko ngayibuka kancane imbewu ngicabanga ukuthi ngahamba ngayiyeka ukuyibuka makhamba uButhoni okay ngicabanga ngayiyeka lapho so ngangileso unkululeko ufike kamuva ngithi unkululeko wevele khona wevele khona unkululeko ubaba wakhe sakhona wayekhona ngifika lapho ke mina ke ngizoba yisipoki ke so ke unkululeko ke kusho ukuthi ngidlaleke leyo character bese kuthi ngenxa yokuthi ngangingabonakali vele ungeke uzubone ukuthi bekuyimi indlela engangiyona abasaziyo leso sipoki bangakutshela ukuthi kwakuyisipokisa sinjani yabo nje wonke kunje recognize ukuthi uMabo okay so ibese ke ithi into okay kukhona enye i-character evelayo but it's very short nje izodlala mhlawumbe ama episode ayi2 nyana yabo bacela ukungisebenzisa for leyo khuzana futhi leyo character leyo yes nje I was just a merciless woman bakhipha isizisu mhlawumbe wayibona onayo wezwa ngayo so ke ngenxa yokuthi ke ngike ngasebenza nabo so I thought ukuthi bangicabanga ngenxa yalokho yes mase kufika esigabeni sokuthi ke sekukhona Sibongile Dlamini so mabe ngifanele nje angizange ngize ngibe nako ukuthi ngoba ngasengazi ukuthi vele kwimbewu ngeke ngisabize lwalutho vele ngangiyisipoki ngaphinde ngabolwami so ngeke nje kusalula ukuthi ngiphinde ngisebenze khona so ngasengazi ukuthi vele kwimbewu ngisasebenza hayi bangibize ke ukuthi hayi kunamanye ama characters la adingekayo ama mates so bacela ukuthi ngenze lelo khuzana ke ayingenze self tape kangisiza kubaba siyenze le self tape sisende ke crossing my fingers ukuthi waiting for a positive response yes okay nangempela ke shema kuba ukuthi ke bamthandile ke lo sisi ke all right okay kubo iyona ndlela yami yokuqala ke leyo nje yeah so ngangena kanjalo ke so yeah you are good at what you're doing and into engiyithandayo you just fit all these characters mentionayo njengamanje i-comedy ngapha umuntu osebenza endlini ngapha isipoki ngapha you just fit in how do you fit into a character what does it take to fit into a character easy like that because I want to believe ukuthi into engekho lula ukuzenza into ongeyona you need to understand the character girl yeah funa wenze lento abase character bible character bible funa uyi-understand the character uyihlaziye uyazi ukuthi okay uqhamukaphi ufunani la uyapi leziphi ezinye izinto ezisempilweni yakhe kwenzakalani ngaye yabo so that uzokwazi ukuthi okay mangizithatha ngizifaka kule character fanele ukuthi ngiphile ukuba uMavis ngikubuka mina ngibe convinced ukuthi uMavis angibukile uMabo yes so kufanele ukuthi ngizifake ezicathuleni zeMaid uMavis no
Bona ma-mates, ama-helpers. Yes. Cela silihloniphe leli yeah, gama. yeah. Le helper Mavis iyini ipurpose yokuba khona kwakhe la? Ungakanani uMavis? Uyalingana naboneli, uyalingana noThuli, uyalingana noMfundo. Thole zonke lezo zinto. Then once you understand lento kuzoba lula kuwena ukuthi hamba ijourney yakho as a character. Ulali nje uvuka uhambe uact. Cha. Oh, It sounds like it's a lot of work. kakhulu sis. Kakhulu uhlala ne-script usifunde, understand ama lines wakho, understand ama lines womuntu ozobe actor naye. Ukuthi okay my responda kanje akukafiki kuyena usawedwa ne-script. Mangifika kuyena okay mangaba responda kanje fanele ngithi before uyohlangana naye nisenze nobabili then bese kuba ukuthi so uya understandana kahle. Interesting. Yeah. So Biso ngicela okusikhulumele nezingane zethu qala unyaka nje kukhona ekhaya kwabampoqayo njengamanje ukuthi akahamba ufundele uba udokotela ngoba uphase kahle nama straight A's yena uzifunela ukuyo act but what I'm gathering kulento sixoxelayo ukuthi uku-act akukho lula njengoba thina sicabanga ngoba kulula ukuthi sibuke iTV noma sibuke ku YouTube usicriticize uyabheda ayingabe uyenze kanje yale yanto hayi kodwa at the end of the day it's not as easy as thina sicabanga ako advise ingane ecabanga ukuthi acting is easy and ifuna uku-acta ngoba ifuna ukuba on TV ngaphela kunomehluko ukufuna kuba ku TV kunomehluko ukufuna uku-acta ngoba ukuthanda ungakwenza futhi kahle. Yabona acting sebevele bayenza into okudlala. Kanti ayona into okudlala. A career leyana. Yangampela. So uthola nanombane nje usuya actor angisho ukuthi ngiyakuzwa mina. Usuvela uthola nanombane ethi uya actor angase ubuza nawe. Hawu bandla. Oh uzothini phela mase uya actor phela yabo. Kodwa if bengaba khona indlela yokuthi acting si respect ngendlela eyiyo because iwumsebenzi acting ziningi izinto ezenzeka kwa acting it not just ukuthi ufike ume phambi kwecamera if kuyi camera if ku TV or ufike ume nje phambi kwabantu stage if ku theater nakhona theater mengaba ume lapha phambi kwethu siyakwazi ukubona siyabona lento ayideliver lo udeliver la yini akekho kwi character yebo so lento ibiza ukuthi ifunde lento ifunde kwesinsikhathi abanye abaze baye esikoleni base kuba nama workshop enziwayo wahambe lawo ma workshop so that uzo understand kahle ukuthi kwenzakalani la ungasebenzisi passion kuphela kuningi esikwenze njengoba ngisho ukuthi sibuya ko market theater yabo sasingave sihambe ngoba nako sasiyodlala sasiyofunda so that uzo understand ukuthi le industry okuyona or lento ofuna ukuzifaka kuyona kusetshenzwa kanje ziningi izinto lapha kunama terms wakhona akhulunywayo ezodinga ukuthi wa understand yabo ongeke uze wazi ukuthi mase kuthiwa makuthiwa ima at the center stage awazi ukuthi yini leyo yakuthiwa ima kuma wings awazi ukuthi kukhulunywa ngani theater ukuthi kukhulunywa ngama wings yabo so zonke lezo zinto kunama terms akhona udinga ukuzazi udinga uzifunda lezo zinto ungene ube fit na uzibone futhi ukuthi okay lento engizi nanokuthi yabona thina abantu angazi noma ingoma mhlawumbe izinhlobo yakudala thina stage sasihlonipha sisibiza ngeTempeli. Mozongena stage uyathandaza mozongena nje theater uyathandaza stage uyathandaza uthandaza usurround stage uthandaze ukuthi sikuhloniphe naso singagwini ngoba siyakwazi ukugwinya stage ume phambi kwabantu iaudience ikusinde online bangaphumi umamlishe sure so akuyona into okudlala ujuluke uphiswe phambi hayi ukuthi awubazi you just audience nje kusindile environment yakho iyasinda so uyadinga leyanto ukuthi uyazi ukuthi ayiwona umdlalo yabo ayiwona umdlalo I understand ukuthi abazali they always want the best for us so umzali wakho mhlambe ubuka i-character yakho indlela oyiyona njengengane yakhe mhlambe abone ukuthi ungafitha ekutheni bodokotela or iyona into akuthandela yona mhlambe kungakusiza for ukuthi ukwazi ukuphila because i-industry sikuyona inzima I don't know lie ngiye ngizwe ke bethi hayi akukho lula kunzima ngoba uke washo nje before ukuthi nomsebenzi wakhona uhamba useasonal yes
So kuzoke kube khona isikhathi la nje uhleli ungenzi lutho yabo thola ukuthi into bawuyenza mhlawumbe kade inama seasons no season 1 season 2 season so uqedile ngo season 1 so then wenzani yabo so mengaba kukhona lokho abazali bakho abakubona ukuthi ungakwazi ukukwenza mhlawumbe ungaqala ngokukwenza then masunako sokuphethe then bese ulandela ipheshini so uyazi ukuthi if lokho ungalungi at least I've got something to fall back on you understand so kuyasiza kanjalo because mengaba kuyikona kodwa omi ngako kuzokulambisa angifuna ukukutshela amanga kuzokulambisa akufanele isikhohlisana fanele sitshela namaqiniso kuzokulambisa makuyikona kodwa nje ozoma ngako that's true yeah so yeah impilo yale industry ethinjalo nje sisi so yeah ezuke wachaza ukuthi before ukuthi umsebenzi ohamba nokuthi asithi inhlanhla nama skills wakho ne social network yakho ngoba at the same time if ungesiyena umuntu oqaqekile kahle ukuthi aziconnect nabantu azidayise ungagcina ulamba ngempela kodwa ube uyazi into oyenzayo ubugude into oyenzayo it does help a lot to be connected it does help a lot because uthola even ama gig ngaphandle ko act so ukuthi nje khona bazokubizela ukuthi ufuna ukuthi umuntu uzoba MC emcimbini wakhe yathi nje ngifuna ukuthi omunye yathi ngifuna ukuthi ube khona bake basibizele lokho sinosemthanda base ngifuna ukuthi nje ngiyenze iphathi ngicela ukuthi nibe khona how much soba khona thina senzeni hayi nizobingelela nje nibe khona nje yabona ngisabona ukuthi manje i-connection leyo ukuthi okay ngenxa yale platform esitholile so isiyasebenzela in a way ngicabanga ukuthi nomo angikuthiwa yini angani uma ngisho igama right yini ngesizulu mengithi angazi umoya ngifuna ukuthi ukuba humble ngicabanga ukuthi it helps a lot because if you guys were not humble ngalendlela eniyiyona in and out of what you are doing abantu bebengeke banithande ngoba ayikho into ecika njengomuntu owenza kahle kodwa uphakeme so if uzophakama abantu bazonqena ukusondela eduze kwakho ngaphela ngithi naku phakeme yes so manje ukuba humble is going to open up other avenues for you nane bekade ningazana ukuthi hawu kanti ngingenza nalokho so kusho ukuthi nje yabona nje Zandi usakhuluma ngaleyo nto ngingitshele nje ama artists lawa amancane mayibe nenhlanhla ukuthi umuntu ngikwazi ukukhuluma naye ngeke ngithi mangibatshela ngithi yes guys one thing engifuna ukuthi nihambe nayo maniphoma la respect goes a long way yabona noma ngaba eyiphi character oyitholile iyakwenza wasibona ke manje ukuthi yabona ke manje ngiyathandwa uma nqinqiza ke manje kwi-acting ngiyathandwa ke manje abantu bezwa ngami abantu bezwa mina base ungayilose respect because once wa lose respect yabona le industry iyagqiba ungaphindi vele so wakwasho nabo sibanibani uphila ngave actor kahle irespect walose irespect konakala konke abantu noma bethanda ukusebenza nawo bacabanga iattitude yakho uthi ngizohamba ngifike phi nalomuntu neattitude ngizoloku ngcengana nengane phila impilo yokucenga yabona nje mabe ngafunda abantu ukuphila impilo yokuzohlisa sisho ukuthi zibe yisicaba unamathele phansi balale uyazi uya understand makufanele uphendule yabo uya understand makufanele ukuthi uzikhulumele yabo but akuyona yonke into efanele ukukhulume kuyona akuyona yonke into efanele uziphendulele kuyona hawu mina ngiyazikhulumela mina ngengidlale lapha bazogcina becikeka abantu wena ukuthi lo nokuyiphatha ku social media into oyipostayo uyigade into oyipostayo uyigade ngoba bayasichecka nakhona la ukuthi ufuna ukubona ukuthi uphila kanjani uphila nobani singakhona nokusebenzisana naye bayazichecka lezo zinto ma socials bayabachecka before bathathe hayibo must be sesamabo sekwavela wabo must miss all the way ama socials do you know ukuthi even ngisho corporate bawa-check I still keep my full-time employment. This is part-time logo podcast. Mangabe sizokuqasha, we go to your social, we check everything, how you behave, how you respond to people, how you interact. We check that because environment ephithizela enabantu enama stakeholders amaningi. So uzofika lapha ucabanga ukuthi ka social media ukhulume nabantu noma kanjani uzoxoshwa extending voice. So that is why now we check yokuqala bayenzayo ukuthi babheka ama platforms akho ukuthi interact kanjani wona. Exactly. Uhlala kanjani abantu ukhuluma kanjani nabantu. Izinto eziphuma emlonyeni wakho yabo
uyigade izinto oyiphostayo ziveza wena ubunjalo bakho uthi Yes. izinto eziphostayo And zinjani. bayithatha kancane ke labantwana bamanje le. It's very important uvele uveze isifuba lapho uveze ugabagaba uveze amabele lapha ufuna Uyoncelisa. ufuna umzimba omuhle ufuna uzivezele isisu sakho hayi guys hayi Hayi bakudinga ukufundisela. Manje abasibisi kodwa niyasiropa nisinibona nasi stage. Guys, we are coming to you live from the Bed Center today. So nasi stage ngicela ukubuza ukuthi uma ngabe sibiza Oma sibiza Simthande comedy leya cast izo actor lapha nizowathenga yini ama tickets? bazowathenga bangawathenga mina I know and I trust them. Into edala ukuthi ngisho lokho uthando abasikhombisela lona. Mina nje ngiyayigqugquzela leyo. I can even coordinate for free. You don't have to pay me anything. Nasi stage ukhona umnikazi we restaurant uzosinikeza indawo. Singakujabulela kakhulu lokho. So lenza iplan ukuthi asinike indawo. Uyaqashisa ngawo makakuvala i-restaurant kusebusuku kuyasetshenzwa lama artists ayafika acule enze whatever poetry everything. I guess sinibone lapha interact nani lapha stage. Mase sikhathele ukunibona ku YouTube. Singayijabulela le opportunity kakhulu kabi. Singayisebenzisa nje singayijabulela. Ayifuna ke kuhlanganiswe ngeke. This does not angitheni TV futhi. Yeah. Akumelanga iphelele ku TV kuphela. Na YouTube. Ayidlule bakwethu. Ayidlule ake ingene nala. Ayifike kwezinye indawo. Ayifike nakwezinye indawo. Guys, usisi Mabonge ngakhuluma naye kuze kushona ilanga. It's another guest that we had today. Kodwa amagama abalekile ke mina engwathandile engwathathe kuyena kade advisor wena umuntu omncane othanda iacting uthe it's not about the passion only. You also need to know yourself, love yourself, usebenze kanzima, ube humble, uzithobe ukuze ukwazi ukuthi noma ngabe sowungenile wayithola i-character kodwa ukuzithoba iwona okubaleka kakhulu ngoba i-passion iyodwa ayifikisana indawo. True that. True that. Sisi Mabo, amazokugcina nje usuvalelisa kubabukeli bethu. Baqhubeke babukele Simthande comedy, subscribe, like, share. Angazi yabona guys nami ngeke ngikwazi phela ukuloke nginithethelele unomphela. Umatha methi subscribe enzani njalo angazi manje sekufuna size senze njani ke sekufuna size size. Ngabathethisi phela. Laba bahle sengiyathetha namanje. Sengiyathetha kade ngiloke nginikhulumela. Laba kuze kube ulonyaka ka 2025 abakasathi balinde bafuna ukuhafa nje all the way boy. Nifuna ukuhafa. Nifuna ukuhafa macala. Enzani njalo ngani zabethu. Siyatholakala nje lapha ya ku YouTube uthi nje Simthande comedy uzosithola. Sikhona ke bandla na ku TikTok nakhona sibhizi ko Mabo. Bakhona bayatholakala Nkosi yami. Nisilandele bafowethu Bakhona nenifuna ukukubuza especially laba abasabancane. Bakhona abafuna ukukubuza. Niyakwazi ukusibuza sekhona na ku Facebook ngiyatholakala ku Facebook usibongile kaDlamini Mthethwa. Bakhona into ofuna ukuyibuza ungangiboxa nje ubuze whatever ufuna ukuyibuza eqondene neart or ne-entertainment. There you go. Platform ivulekile akayivalanga iminyango uma ufuna ukusizakala sondele eduzane. Yini enye abantu abakumemelayo na you've mentioned ukuthi you can also be an MC, you also do ama appearances mhlambe abantu just nje if you can highlight okunye mhlambe kumakhona sikushiyayo ukuthi umuntu mayefuna ukuqashwa into oyiqashelwayo nje particular imicimbi enjani oyenzayo uya MC emshadweni. Yes, emshadweni nasey'koleni makhona mhlawumbe into eyenziwa esikoleni sola ukuthi mhlawumbe kunothisha ovaleliswayo o benza ama-farewell ey'ngane zonke lezo zinto enjalo bafuna sokhuluma ney'ngane ngiyakwazi ukufika ngizokhuluma ney'ngane konke lokho ngiyakwenza. Mqasheni uyaqasheka? Ngiyaqashwa. That's me trying to be uMakathana. Angibizi futhi kakhulu. Angibizi uyakhokha nje. Yakhokha nje. Madlana yabona nje lokho nje. Kumacele ngabe usenje lapho yabona. Madlana nje ukuthi nami ngikwazi ukuphila ngifike endlini ngibeke isinto etafuleni nganenza. Kaloke ngiyotshontsha ukudla kwakabasibisi. Bye guys. Bye. Thank you.